ingane yakho? Besihamba kahle phakathi kwami Ungabazi ingane nawe. yakho, Kulele Siyanda? kwanengane wena wasebenza. Ungabazi ingane Ngicela yakho, ukuthi Siyanda? uhlezi ubhizi. Ngaso sonke isikhathi. Hayi, Ebusuku bo, ubhizi. ngiyalingwa. Uma unama-offer wenze njani? Ngoba awuqhamuki nje kwakhona ekhaya wenze Ngisuke njani? ngiphumile nabangani bami. Ucabangela abangani bakho kunami. Umjolo manje kubingelele bese ngiyakwamukela kuhlelo lakho olithola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Uyangazi igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Once wabona mina ku-screen sakho uyazi ukuthi suke solungisa indaba eziningi ezithinta umjolo ehlukahlukene khona la eNingizimu Afrika. Mhlawumbe nawe uneyinkinga ezithinta umjolo njengamanje email umjoloshow@gmail.com. This is umjoloshow@gmail.com. Mawenze kanjalo kwazi ba mhlawumbe kuma episode alandelayo sobe siphethe wena. Ngakhohlwa ukuthi ujoin as a member of this channel. Kunama benefits akhona lapha uzothola kabanzi ngawo mengabe sowusijoinile. Otherwise nangu thanks lapha ungakwazi ukuthi upresse khona uzokwazi ukuthi kwenzakalani kwi-channel lethu. Uphinde futhi ucontribute ngalokho okuncane ungakwazi ukuthi ucontribute ngako ukukhulisa i-channel yethu iqhubeke ihambe iye phambili. Ake sihambe ke siyobona namhlanje ukuthi abantu indaba zabo zisini silungisa kuphi and mengabe kumele siwufake uSouth esilondeni sizowufaka. Kodwa siqale sicheck ighost njengenjwayelo sigebisa amakhanda phansi uNkulunkulu kaMatifana ngihawukela. Ake sihambe ke siyobona ukuthi namhlanje siphethe indaba kabani. Sanibona igama lami nguSiyanda kwaDladla ngibhalele le show ukuzolungisa izinkinga engibhekene nazo. Bukelo hlelo silungisa umjolo siphinde futhi sikubingelele naso sukela namhlanje kwenje shaye episode oyithola khona la uyazi kwansi sahlala phansi soke sesizokhuluma indaba eziningi ezithinta imjolo eyahlukahlukene eNingizimu Afrika. But before singene lapho uyazi ukuthi ishow yakho njengamanje is proudly sponsored by EasyBet okwenza ukuthi ke ukwazi ukuthola 15% weekly cashback, 50 rand sign-up bonus, phinde futhi uthole 150 first deposit match. Ukuthola kanjani nalokho ngokusebenzisa naya leya code yethu esesicula mina nawe UMJOLO, that is UMJOLO. So mengabe ungena kwi-app yakho yaka EasyBet noma ungena kwi-internet online ungena ku-EasyBet uyakwazi ukubona ukuthi ke mawungena phakathi usebenzisa i-code le ayibizwa ngokuthi UMJOLO umjolo. With that being said, lokho kusho ukuthi asingeneke kwi-episode yethu yanamhlanje. Eceleni kwami khona udadewethu esinaye sokhuluma naye usukela namhlanje sazi kabanzi ukuthi emjoleni wakhe ngabe zikhiphani. Dadewethu sawubona. Sawubona bhuti omunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Uzwile ngi-introduce igama lami nguMatifane. Mhlawumbe siqale ngokuthi sikhumbuze umlaleli ukuthi usisi lo sinaye njengamanje ubani. Sanibona. Igama lami ngu-Amanda kwaDlamini. Amanda Dlamini. Yebo. Siyajabula kakhulu Amanda ukuthi sibe nawe la kwishow namhlanje. Ula namhlanje simply because upartner wakho usibhalelile kwishow efuna ukuthi nifike nizolungisa izinto ezimbalwa. Mhlawumbe ungichazele ngopartner wakho ukuthi umuntu kanjani ngokumazi kwakho. USithando umuntu onothando. Yebo konke nje bekuhamba kahle, buhamba kahle actually ku-relationship yethu. Kuba khona ke inkinga lapho nalapho kodwa siyabe sihlale phansi nje sixoxe. Okay. Sixazulule nje. Alright. So mengabe niba neyinkinga ngiyezwe ukuthi nabantu abahlala phansi nixazulule. When it comes to indlela kuthanda ngayo mhlambe kuyenzeka mhlambe ubone ngazuthi uyalekha sometimes noma umuntu nje okuthanda joining owazi ukuthi each and every time yabe umdingo uhleze khona. Ayi umuntu onothando nje. Umuntu onothando mangimdinga usupportive ngakho konke ngayo yonke indlela. Okay. Uveza ukuthi ke umuntu uSiyanda umuntu owaziyo ukuthi akunakekele, usupportive, ukuthanda nangenhliziyo yakhe yonke. But namhlanje uveza ukuthi kuneyinkinga ezikhona phakathi kwakho naye. Mhlambe wena nje ngokubuka kwakho mengabe nineyinkinga ku-relationship yini le ningakwazi mhlawumbe ukuthi nihlale phansi nikhulume ningaze nizele kuma-camera ngokubuka kwakho? Zikhona iy'nkinga ey'nzima ngaleyo ndlela? Bengingaboni ukuthi sinalo uhlobo olunjalo lenkinga. Ayikho efike emqondweni. Konke ku-right. Hayi konke bekusahamba kahle. But manje njengoba sekuthathile wakuletha la you willing to find out ukuthi yini engekho right noma mhlambe uthi hayi no uSiyanda wenze njani manje uready ukuthi umbone ukuthi uthi ngoba sengize ngafika ke akaveleza afika azosho. Okay. I know. Njengoba uzwa ke siready ukuzwa ukuthi ngempela impela leli jongo lifuna ukuthini kuthina namhlanje mengabe lifika la ngoba usisi yena uthi hayi no
uready and ubona yonke into ihamba kahle. Uyazi-ke sinethimba esisebenzisana nalo lizomthatha ubafo limbeke la, mase efikile sobe sesiyakhuluma naye sizwe isayidi lakhe siphinde sizwe isayidi lakasisi mase sibahlanganisa bobabili ukuze sikwazi ukuthi-ke silungise inkinga yabo ungayindawo. Alright. Mfowethu, uyaphila mfowethu? Angiyaphila njani? Hayi no, bese ngikrendi kakhulu. Njengesicelo sakho mntababa uthe ufuna sikulandele umama uAmanda Madlamini simlethe la uzokhuluma naye. Then mengabe sefikile nikwazi ukuthi nihlale phansi nikhulume. But-ke mfethu ngimbuzile imibuzo embalwa. Mhlawumbe ngathanda nanokuthi ngibuze wena. Bunjani ubudlelwane bakho nomama nje ngendlela wena obuka ngayo? Empeleni umama yena bese umuntu ongasanginakele selo nje sathola ingane sinaye. Manje ingakho mina ngize ngabhalela la ukuthi ngicela ukuthi ningisize ningixhumanise naye bese kuba nemibuzo engimbuza yona akaze ngakwazi ukuthi ayiphendule. Okay, shuthi before ingane ifike yonke into ibihamba kahle. Yonke into ibihamba kahle. But ithe mengabe seyifika ingane kwaba ukuthi akasashintsho oluba khona. Okay. Mhlawumbe mengabe uhlala naye phasi nizama ukukhuluma ubeyichaza ngokuthi yini inkinga yenza ukuthi angabe saku-attenda manje njengoba sekukhona ingane mewukuthi nake nazama ukuxoxa. Empeleni selo athola ingane nje lo ahamba lokho ngicathi sino 3 years sithandana emveni kwalokho sathola ingane wayesehamba-ke ngalokho ngoba umuntu osebenzayo wayesehamba amafoni ami ebe umuntu ongawabambi. Uma ngabe wabambile engitshela ukuthi ubusy ngeke kwazi ukuthi sikhulume into kanjalo. So mfethu njengoba ehambile uhambe nawo umntwana akekho eduze kwakho umntwana ukuyena ngani? Umntwana ukuyena. Okay, alright. Dadewethu. Yebo bhuti wami. Nayo inkinga ivela lana. Ubafu usekhulumile kodwa ngingamnika ithuba futhi lokuthi aphinde ayichaze ukuthi uthini mhlawumbe nikhulume nobabili mina sengiyongenelela lapho ekumele kungenelele khona. Umuntu wakho lo umazi kangcono mfethu ungakhuluma naye. Amanda ngiyaxolisa sithanda sami ukuthi ngikulethe kule show ubona ungathuki ubona amakhamera sekunamakhamera amangaka. Mina kancane besiyani. Ibe ngeke mhlawumbe indlela engcono engenza ngayo kunokuthi ungibize uzongihlambalaza amakhamera phambi kwabantu ngikwezwe lonke mina manje. Mana ngilinde ngiqede ukukhuluma bese-ke uyakhuluma lokho ozokhuluma. Njengoba usungiphendulile ngiyakutshela ukuthi mina nawe bese ngingakwazi ukuxhumana nawe ngenxa yokuthi angikwazi ukuthi la usebenza khona usebenza kanjani. Wesiyanda kusukela nini ungazi ukuthi mina ngiwumuntu ohlele ematasa nje? Wena ngikutshela kahle ngikathi siqala ukuthandana mina nawe ubudlelwano bami phakathi kwami nawe bebu right. Ngikwazi ukuthi usebenza but uba naso isikhathi nami. Safani phela manje la before. Selo wathola ingane ngilinde selo wathola ingane wena awusana ndaba nami into enami usho kahle seloko kwaba khona ingane isikhathi sami esomsebenzi nesengane ngisithathe phike mina ukuthi ngolozela ifoni ke ngilinde ukuthi kuzofona wena ke manje wena umsebenzi owenzayo uwenze emini noma ebusuku. Ngiwenza mina umsebenzi entambama ngiyabuya ngibhekwe izinto endlini uma ngiqeda izinto nayi ingane futhi ibheke mina ngilindele ukuthi ngenze njani. Manje isidingo sokuthi ukhulume nami awusiboni nje ngaleso sikhathi wena njengoba ubuye emsebenzini usubuya uba busy nengane. Wesiyanda ngiyakhuluma nawe mangisithola isikhathi. Nini ngoba mina ukukhuluma nawe ngicathi ilo ngagcina iminyaka njengoba kutshelile ukuthi simthathu ngithandana nawe. So nje wena kodwa sena ngiyakubhalela ku WhatsApp. Ungibhalela ku WhatsApp. Angikuphiki lokho ku WhatsApp uyangibhalela. Pho hayi mangabe ngikufonela ungangitshela ukuthi wena indaba ungayimiseli ngokuthi ungifonele ngcono. Ngisuke ngimatasa siyanda isikhathi enginaso. Sonke isikhathi wena uhlezi isikhathi enginaso. Amanda mfethu isidingo sokuthi ube busy ngiyasibona ngoba nawe usukuzamela impilo yakho. Yebo. Manje pho why mina ngithatheka njengomuntu ongabalekile empilweni yakho? Hayi ukuthi awubalekile siyanda. Mana ke Amanda. Njengoba ngisho nje isikhathi Amanda nginaso. mana ke man. Selo wahamba wena. Ubuhlezi ungitshela ngomalume bakho futhi ubaposta ngibabona. Kodwa why wena uma ngabe usungale sisitholele ingane ebese wena kube nomuntu ompostayo bese mina uyangihide wenzele ukuthi ngingamboni. Hawu siyanda
Ngangingakahayidile wena ungazange usiview status For sami mina- okanye wafika sengisidilithile. Okay, ngicela ungenelele. Bafo uthola kanjani ukuthi uhayidiwe wena? Ukuhayidwa ngithola kunabangani bami bangasekhaya. Ngicathi uyedwa onenamba kalo. Uma ngabe sengibazekela indaba yami nalo ukuthi ubudlelwano bami phakathi kwami naye ukuthi buhamba kanjani. Usiyangitshela ukuthi hayi wena wena Siyanda umuntu wakho kunomuntu akampostile okanje bongichazela nje umuntu. Ngase ngathola mina ukuthi lo muntu ngibazi bonke omalume bakhe kodwa yena ungitshela ukuthi omalume bakhe lo akampostile. Ungitshela ukuthi umalume wakhe. Manje mina ngifuna ukwazi ukuthi unomalume kanjani mina engingamazi. Futhi noma emposta Angeke ukwazi wonke umndeni wami. uyangihide mina. Wenzela ukuthi kuze ngeze umbona ngoba ngizombuza ukuthi ngangikhuzile ngalabangani bakho ngakutshela ngathi bazoxoxa. Abangani bami lalela. Yabona manje babenzani? Lalela. Yabona into engangikhuluma ngayo? Yiyo ke le. Yehlisa umoya ethi ngitshelile la ngathi mina la ngize ngoba ngingasekuthole efonini manje noma usungiphakamisela umoya uthi angenze njani. Ukwazi ukusuka uhambe endlini uyokhuluma nami lento kunokuthi ungisisela yiphi emakhaya. ukhuluma ngayiphi indlu? Ngakho konke lokho sokukhuluma la. Ukhuluma ngayiphi indlu wena? Lento ngitshela yona. Angithi wena ukwazi uzongitshela yona endlini. angithi wena ngikhuluma nawe nje ngoba ukukhuluma nawe sekunesikhathi eside kade ngagcina. So ngithe uma ngabe ingane endlini yami weSiyanda. hayi kusukela nini mina ngendlini yakhe ayithi wena ukwazi ukuze endlini yakhe mina sekumele ngendlini yakho ngobani. Hayi Manje ngiyalinga. why wena mayabe upost umalume wakho? Umalume wakho lo mpostayo. Why umhide Siyanda? Ngangamhayidile ngiyacabanga ukuthi mhlambe wathi engena ku WhatsApp ngabe sengisusile istatus noma angazi kwenzeka kanjani. Kodwa nje ngangamhayidile. So yindaba mhlambe kufika umalume lo abe sempilweni yakho ngalesikhathi wena usunengane uSiyanda yena manje usiyamhlala. Futhi nje kusukela nje selo aza lengane futhi nayo lengane angazi noma eyami ngempela noma yakhe lomlisa la kampostile. Angimazi futhi ukuthi umthathe phi lomlisa. Awu uyangilinga ke manje. Ngiyakutshela phela mina selo nje ngaqala ukuthandana nawe izinto zami bezihamba kahle. Manje usungaba zingane yakho. Bezihamba kahle phakathi kwami nawe. Kulele kwanengane wena wasebenza. Ngitshela ukuthi uhlezi ubhizi. Ngaso sonke isikhathi ebusuku busy uma unama offer wenze njani ngoba awuqhamuki nje kwakhona ekhaya wenze njani ngizoyiphumile nabangani bami ucabangela abangani bakho kunami Siyanda abangani bakho bacabangela kakhulu kunami woza kimi ngize udinga mina woza kimi because nabangani bami basuka beza kimi yini eshintshile ngoba wena ubukwazi ukuya kuSiyanda before why manje mhlawumbe ungathathi ingane uthi ake nivashele ubaba yini manje seyishintshile awusanaso ngisho isikhathi esincane awukwazi ngisho nanokuthi yena kungane ngezi kumina uyasho ukuthi akakaza endlini yakho why kumele aqale yonke into inesiqalo akeze endlini yami efuna mina wena lento le since sinengane manje wena uyasebenza awusezi kimi usucabanga ukuthi kumele mina ngize kuwena ngisuke ngikhathele ukhathala njalo hlezi ukhathele nje wena noma uthola ioffer uyakhathala pho uya kanjani kubangani bakho ukhathele ngisuke ngiyongcebeleka phela nabangani ngicebeleka ngicebeleka awunaso isikhathi sami uSiyanda ubonda nini nomntana wakhe uma lengane efuna yakhe ngempela uSiyanda noma mhlambe ingane yakhe ingane mefuna ingane nje aboze enganeni angikaze ngamvimba ukuthi eke zenganeni angikaze ngamalela ngathi medinga ingane ezekuyona okokuqala sathola ingane lengane nayo namanje ngisasola ukuthi angazi noma eyami noma lomjida lo umpostile wena wangihide mina ngendlela wangihide ngayo angangayibona yabona amajida engihlala nawo okwesibili unesibindi sokungitshela ukuthi umalume wakhe kubeni omalume bakho ngibazi kahle mina ukuthi bangani. Okay fine icolleague yami sekuyicolleague yakho manje washintsha manje kanti ubani sekuyicolleague yakho manje kusukela hayi wena ngidakelwa kodwa wena kale kwaba umalume sekuyicolleague wena ngidakelwa kodwa wena isitsheleke lo muntu yini kahle umuntu engisebenza naye lo muntu usesebenza naye akho into deep ekhona phakathi kwami naye sisebenza uqale wathi umalume wakho wangihide wombona umjite laba ngiyabona ukuthi labangani bakho bazosixabanisa abangani why lo muntu into eyenza ukuthi ngeke bangani bami kungoba ubungasanginaki so ngadecide ukuthi mina ngikwazi ukuxhumana nabo ukuze mhlambe bengakwazi ukungisiza kulesimo engibhekene naso nawe
and thina sidlali-ke ngeke siloke sifuna ukuthi manje siloke sihleka nawe sesikujabulele ngazi ukuthi manje lento eyenzayo i-right senze ngathi siyabukhondona ubufebe noma yini oyenzayo wena nje uzositshela iqiniso umalume wakho loyaya i-colleague yakho noma umuntu nje obhayizisa uSiyanda. Ngeke into esengizoyenza mina manje ngizosuka la kuzomela ngihambe nawe nale ngane sokwenza i-DNA test ukuze sizothola ukuthi le ngane yami ngempela yini. Finish. Kulungile uhambe uyenze lo DNA test kodwa uma ubuya lapho wazi ukuthi nje ayikho into ezophinda ihlanganise. Phela ngidakelwa akungabe sekunjalo ngidakelwa. Siyanda ngicela uhlise umoya ngifuna ukuthola ukuthi ayikho into ezophinda ihlanganise kanjani ngoba kumele abuye nama-results angani. Angani ukhombisa ukuthi akangethembi. Wena umnika isizathu sokuthi angangethembi. Usekunika i-reason. Ngizoqhubeka kanjani mina nomuntu engimbonayo ukuthi hayi lo muntu. Amanda uyangithanda khona. Ukuthanda Usakwangithanda. Ngiyakuthanda Siyanda. Manje yindaba wena ube nezinkulumo eziningi. Ungitshela ukuthi lo muntu lo umalume wakho. Usungitshela ukuthi i-colleagues yakho usebenza naye kanjani? Ngicela ukuthi mengabe nenza i-DNA mengabe ebuya lapha ayikho into ezonihlanganisa yini lo isabayo mengabe sithola ama-results. Awukho engikusabayo ukuthi ngicasula ilento nje ukuthi akangithembi. Yini ningahambi nobabili niyokwenza i-DNA nobabili Kulungile singahambi. Kulungile singahambi. Kodwa manje ukuhamba kwethu uma sibuya siyahlukana. Yebo. Lento oyisho inomqondo. Inawo umqondo. Because kuyabonakala ukuthi phela la ukwethembana akusekho ayikho into engisangayenza mina ngizokuthemba kanjani ungitshele ukuthi wena unesibindi wena sokuthi ungihide uma kukhona amadoda akho wapostayo uphinde uqamba manga ungitshela ukuthi umalume wakho musaphela ukubabiza ngamadoda wami kumele ngithini uyini kuwe yini umuntu engisebenza naye umuntu osebenza nawe uyakudla wena udliwa umuntu osebenza naye umalume wakho unesibindi sokukhwela wena njengoba ngisho nje ukuthi i-colleague yami awukho ngaphezulu kwalokho umalume ubumthatha yipo umalume ubumthatha lo uyangihlanyela lo angithi uthe umalume kuSiyanda wafika kuthina akuseyena umalume manje sekuyi-colleague lo kahle lo uyangibhedela kahle imhlole nje yodwa le kona kube siyajola kunani ayijamuzwa uthini njengamanje mothi kunani shuthi vele uyaconfirm ukuthi angijamuzwa njengamanje ngitshela nje ukuthi ukube siyajola kona ikhona yini inkinga angizwa kahle mina ngiswile wena musungidakelo wena wena ngizokushaya wena mfethu lo muntu uyajola and noma engakaconfirm kodwa she's about to lo muntu uyajola niqaleni nokujola nalo muntu okuzaliseni Neminyaka sijola. Neminyaka njola. Yebo. Manje why wenza uSiyanda impangapanga? Uyena umuntu ongizalisile uSiyanda. Uyena okuzalisile. Ngikhuluma ngaye njengamanje. Ukhuluma mina usuyangiconfuse ke manje. uSiyanda uyena umuntu ongizalisile. Lo othi ujola naye khona. Uzaliswe yimi. Ngitholile nje. Uzaliswe yimi. Yebo. Lengane le eyami. Eyakho Siyanda. So how sure are you ukuthi lokho ngizokuthola kanjani ukuthi I'm 100% sure ngoba unesibindi wena sokungitshela ukuthi unendoda osebenza nayo lesi sikhathi sonke ngabe unami wena usichitha nayo uqamba amanga futhi mina ngizokwazi ngani ukuthi usebanganeni bakho noma asithi uzaliswe uSiyanda why umbalekisa eduze komntwana lokho enawazala ngithi awukho eduze kwakhe ingane njengamanje uyisondeze eduze kwabantu njengoba ingekho eduze kwaSiyanda awingane ihlele ekhaya phela uSiyanda njengoba ingekho eduze kwakhe iseduze kweshende lakho naye lokho engikubuzayo yebo yena oprovidayo why ekwenza lokho uma ngingayena ubaba wengane ukwenza nje willingly lo uyangidakela lo Siyanda mina mfethu angiyazi indaba yakho mfethu angiyazi mfethu mhlawumbe into engcono ukuthi kwenziwe le DNA asinikeze igunya lokuthi senze i-DNA nobabili niye manje uma ethi senze i-DNA uma ngabe sibuya njengoba mina ngisamthanda ethi sizohlukana into ezothiwani leyo uyangibhedela lo wena uzoqhubeka naye ngisho ukuthi ama-results athini yilo nto oyishoyo mekuthi abuya ama-results uma ukuthi ingane yami ngizoqhubeka naye uma ukuthi akuyona eyakhe cha esengaqhubeka-ke naye umuntu wakhe lo akampostayo ngoba phela unesibindi sokumposta engihide mina so kuzodepende ekutheni ama-results athini lokho kushoyo okay siyavumelana yebo siyavumelana ukuthi i-DNA nizoyenza ayenziwe I know njengoba uzwa-ke mbukeli
silinde ama-results e-DNA, then mengabe efika ila sizobona khona ukuthi i-relationship ya-Amanda noSiyanda iyaqhubeka yini. Uma kuwukuthi-ke khona owenze into engekho right, shuthi koba kube ukufa kwe-relationship. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yethu uMjolo Show. Asibonane kwi-episode elandelayo.